Simoni, bheka usathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Kepha mina ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena ke nxa usuphendukile uqinise abafowenu. Wathi kuye, Nkosi, ngilungele ukuya nawe nasetilengweni nasekufeni. Wayesethi verse 31, 32, 33. Simon, Simon, Satan has asked to sift each of you like wheat, but I have pleaded in prayer for you, Simon, that your faith should not fail. So when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. Peter said, Lord, I am ready to go to prison with you and even to die with you. Yes, Simon, Simon, uSathane unifunile ukuthi anihlunge njengokoleni. Kepha mina ngikhulekele ukuthi uma nithola ithuba lokuthi niphakame bese nikwazi ukuqinisa nabafowenu. uSathane unifunile ukuthi anithi sift anihlunge. Enye version ithi uSathane ucele ipermission, uyicelile ipermission ukuthi anihlunge njengokoleni. Kuba ngathi uNkulunkulu ozigabisa ngathi ukuthi singabantwana bakhe. uSathane abheke bonke abazigabisa ngoNkulunkulu nalabo bathi ithemba labo likuNkulunkulu nethemba labo linguNkulunkulu. Bese ucela ipermission ukuthi ngiphi ipermission just ngibafake ku test sizobona ukuthi bayakuthanda na. Ngiphi permission yokuthi ngibahlukanise nabantu ababathandayo. Ngizobona ku comparison yabo ukuthi benza njani. Uma kuhamba abantu ababathandayo kibo kufanele ukuthi kuhambe wena na, noma bayawubona umehluko ukuthi wena usekhona usamile na. Sathane unifunile uranihlunge njengokoleni. Bekafuna ukuthi anenzeni anihlunge nje njengokoleni. Uyicelile permission. That is why ezinye izinto ezenzakala empilweni zethu sometimes not about abathakathi. Sometimes akusuNkulunkulu okwatela umuntu. Sometimes amazulu ayazi vele. uSathane wenza lezi zinto nje izulu liyazi. uSathane unikeziwe ipermission. Uma ungakhulanga ungathi kodwa uNkulunkulu ngathi uyasithengisa. Singabantwana bakhe aphinda siyekelele esandleni sesitha na. Kanti uNkulunkulu onjani lo? But uJobe uyayazi le ndaba. Uthi safika isikhathi empilweni yakhe. uSathane impela amfuna uJobe. Athi ngisho Nkosi lo muntu ukukhonza lo ngoba unemfuyo eningi. Unabantwana abaningi abahle. Lo muntu ukukhonza ngoba unengcebo lo. Awuthinte nje le ngcebo sibone. Uthi usazokukhonza na. Wangathi uthi ebandleni awuthinte le ngcebo yabo yensindiso. Sibone ukuthi na ubambe lapho nje basazochubeka bakukhonze na. Sathane unifunile uranihlunge njengokoleni. Badathi uJesu mina ngiyeke ngakhuleka ukuthi nina uma seniphakamile nikwazi futhi ukuthi nenzeni niqinisa abafowenu. uPeter lamazwi awakhulumayo kwangathi akamuzwa kahle uJesu. uthi Nkosi mina la uyakhona ngizohamba nawe. Zoya nawe lawo ya. Amazwi esiwakhulumile sonke siyibandla
ezindaweni ezahlukene la kushonwe khona, especially nakamba abantu abadala kusela abantwana, sathi ebantwaneni sizonibonelela, sizoninaka neyesu, sikhona yesu. Uma ungabheka lamazwi la sawakhuluma khona, sabuyela yini sayobheka na? Satan unifunile odani hlunge njengo unifunile uSatan kakhulu. Uthi le warmth, le mfudumalo enithini nayo ayisuse emahlombe. Ubani ongathi kubo nje ongezala oyimbathile. Injongo yokumbatha kanje ziningi, but among other reasons ukuthi uzumbathe kanje, number 1 ufuna iwarmth. Number 2, uma kuphathelene ukuthi umbathe kanje ngoba ufuna ke emncwabeni, kuphathelene ne-dignity ne-honor kunjalo, ukuzukhombe ukuthi awusilula nje nawe uyajoina the family okulahlekelwa kwayo. Kungenalutho umbathe kanje, the warmth esemahlombe akho lithi izwi lenkosi, uSathane unifunile uranhlunge. Hayi, esuse uSathane uthatha njengo holweni. Naso uzwa kamakhasa isikhathi soku-understanda ukuthi ubusika empilweni yakho abubalekele. Kepha ubusika uyabufeyisa. Ene ngendlela enza ngayo akabhekanga kahle kahle lemfudumalo, ubhekele ukukholwa kwakho. Usazosho yini ukuthi uJesu inkosi? Ungasho kanjani ukuthi uJesu inkosi uhanjelwe isihlobo, uhanjelwe umuntu omthandayo obethandaza 24/7? Usazosho ukuthi uJesu inkosi na? Usazosho ukuthi uJesu inkosi? Bengilalela omunye umfundisi ophesheya athi umfowabo wahamba ngecancer, yena thandazela aphilisa abantu abane-cancer, bani nakakhulekela umfowabo uze wahamba ahlulekile kumthandazela. Athi inkosi kanye ungisebenzisa kanjani kwabanye bese ngiyahluleka ekhaya? Ngiyasazi leso simo sokuthi ukwazi ukusiza abandle nasekumele ubheke yakhe impilo, thole ukuthi akusasizakala awukhona. Satan unifunile kodwa ani njengo unifunile, meaning each and every day ngiyal-understand izwi uPaul nakathi thina sifana nezimvu eziswe ekuhlatshweni. Kwangathi njalo nasivuka ekuseni uyabheka ukuthi angancinza kuphi, akabhekanga la ncinza khona, ubhekele faith ekhona kuwe ukuthi angayinyakazisa kanjani. Glory to Jesus. Isikhathi ke lesamakhasa, as an individual kuyabanda, as a family kuyabanda, as ibandla collectively singenelwe emakhasa. Mara akuhluphi as long as we understand ukuthi akusunkulunkulu wethu osiphoqayo. Satan uyicelile permission ukuthi akwazi ukuthi asithi swift njengokoleni. Bengibhekele igama leli lithi swift. Amen. Hallelujah.
uthi lo mbhali lo, to meticulously examine information or to separate the useful from the useless. To separate the useful from the useless. Lokho kubona ku-useful manje, there are times la kuzoba useless kuwe. Kube khona into useful kuwe, ukukholwa kwakho. Ngahlala phansi. Sathane unifunile. Udani ihlunge njengo. Can't we tell you something ngoNkulunkulu esimkhonzayo? Yabona umntwana wakho, intombazana noma umfana, nakufika umngane azomcela. Ucela baye ephathini. Bazobuya ngo-10 ebusuku noma ngo-11. Wena uzusho ukuthi ningabuyi u-12 ashayile. The reason yokuthi umdedele aye ephathini ukuthi uyamthemba mntwanakho. Awuthembi lo mngane, uthemba umntwanakho ngendlela omkhulise ngayo. Kunjani? And uma ensani, uma buya ngabo 10, buya ngo-11, usasivulela i-room lokuthi usazomdedela akwazi ukuya nabangane ephathini ngoba uthembakele uyabuya. But uma kungenzeka hambe ngo-11 uthi uyamfonela ungamtholi, ngo-2 ungamtholi, yena kufonele 4:30 athi ngibona mama isikholo wakho, kusasa ngeke uphinde umdedele. Ufuna ukuthini mkhawane? Ngiyazizwa yena uNkulunkulu ngendlela akuthemba ngayo uyasidedela isitha senze noma yini ngayo, ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi uzobuya. That is why baningi abaphoxe uNkulunkulu bathi bavelelwa izimo ezingasimnandi bahamba azange basabuya. Kwashaya u-12, kwashaya u-2, kwashaya u-4 ekuseni, bangena emthandazweni benza ama-excuses kuNkulunkulu. But uyakutrust wena. Uyazi ukuthi whatever disappointment you face, whatever hardship you face, or whatever opposition udibana nayo, ekhaya kona uzobuya. Unjalo noNkulunkulu wethu. Glory to Jesus. Bonke abalimele. That is why angibukisi ngalabazali bezela phambili. Ngifisa bazi ukuthi kulonyaka ngiyacabanga abomama babo behambile. Lo nyaka lo, amen, bekumele ngabe benze indlela. Kuthi umama bengihlale ngimthengela igift ye-Mother's Day. Manje ngithengela bani ukuvala isikhala sika mama? Impilo ifuna lokho. I-healing ifuna lokho. Ukhona ugogo senext door nganabantwana, orabakude, ungamenza abo umama wakho. Ukhona umama lapha opposite, ungamenza abo umama wakho. Why? Ukuthi ulwela ukuthi every year ungayehli lenqola yokuthenga ama-gifts njengoba bowenza kumama okusalayo. Glory to Jesus. Uyakwazi uku-adopta. Amen. Ene bonke abasesenethuba labazali babo basaphila, never ufikelwe isikhathi empilweni yakho ngantshela ukuthi at my age, amen, ngiyafisa ukuphusha itroli, ngingayiphusheli endlini. Cha, ngibatshele endlini ukuthi ngisayothenga igrocery ngenzela umama. Yes, glory to Jesus. So ithuba osalitholile lenze. Amen. Usathane unifunile ukuthi anihlunge njengogoli. Izifo odlulekiso, ukulahlekelwa odlulekiko,
konke lokhu bekuphathelene ne-winter yempilo yakho. Bonke abadlula kulesi simo kumele wenze sure ukuthi wazi ukuthi number one, wena ngokwakho you say something to yourself. Ngiyamthanda umuntu othi kuye, hey, wehlele okubi, usesimene esibi, bese akuphendula nathi naloku kuzondlula. Usho ukuthi ngiya-understand, it's just this season. Izodlula this season yamakhaza. Yonke into izobuyela back to square one. Satan ukufunile ukuthi akuhlunge njengokholweni. Sometimes uwedwa efamilini yakini, bonke abakholwa, bonke nalo uNkulunkulu wakhe abamfuni. Wes ngale nsindiso yakho bayithuka. Nawuthi uyabheka uwe kuphela kuwinter ongasebenzi. Uzungezwe abasebenzayo. But awukho ku-covenant nabo. Ngoba na ungacela nje i-R2 nje, umbuzo ozolandela uthi kanti ubuzalwane bukwenzelani? Satan unifunile ora nihlume njengokholweni. Oqaphela umuntu omusha, waye ulahlekelwe bazali at an early age, waye ulahlekelwe umama angakalitholi ithuba lokukubona ugreda. Do you know induduzo elandelayo yiphi? Angakalitholi ithuba lokukubona ugreda. Induduzo ye-healing yakho ukuthi wenze sure ukuthi nakanjani in her absence you make sure ukuthi uzogreda. By so doing wamkela i-healing yakho ukuthi lo kuyabe kakufisa ngikwenzile. Benza ama-opposite umbetray sekasemhlabathini. Yenza lokhu bekakufisa, landelela lokhu bekakufisa, then umntwana kaNkulunkulu uhlakaniphile. Satan unifunile ukuthi anihlunge njengokholweni. Amen. Nifunile ukuthi aseparate kuwe kuno useful no useless. And do not be deceived ukuthi sometimes ama-riches onawo ucabanga ukuthi are-useful. Kungenzeka ngelinye ilanga abonakala useless, but inkolo yakho ibe useful. Mahambe ama-material possessions, inkolo ime, ngoba yi-magnet ezophinde incedise ku-restoration yokuthi kubuyiswe izinto zakho. Satan ukufunile ukuthi akuhlunge njengokholweni. Kubuhlungu kangakanani ukuthandaza kuvele izinto bese kuba nombuzo othi kanti uNkulunkulu akanikhombanga na? Usikhombile kusezwini lakhe. Usikhombe last week qha, usikhombe izolo qha, wasikhomba kudala sisesikoleni sifunda ngoJobe besingazi ukuthi kuyosehlela lokhu. Namhlanje sesiyabona ukuthi impendulo musi kudala wasipreparela yona. Nasifunda ngoJobe thina sithi indaba nje kanti indaba ephathelene nawe. Ukuthi nakufika isikhathi sokuhlungwa empilweni yakho wazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu uyabuyisa. Glory to Jesus. Ungenza ama-empty promises njengoPeter. Ungafuna ukukhomba ukuthi wena uyi-spiritual giant. Cha, sonke siyadlula kule ndaba. Sonke siyahlungwa. Sonke siyahlubulwa. Lento ekufudumezayo isuswe. Le mpahla ekufudumezayo isuswe. Lo muntu olethe warmth ekhaya asuswe. Usale kungena amakhasi. But kumele kwazi wena ukuthi sekasukile uye bekaletha ukufudumala. Senza kanjani uplan B? Sigcina kanjani ukufudumala la endlini na? Satan ukufunile kuba kuhlunge njengokholweni. Ukufunile mfana wami. Ngaphandle bakubiza ukuthi uyichama. But ngicela ubuchama bakho baziwe na uNkulunkulu. Bungaziwe emakhoneni. Ngoba baziwe emakhoneni buyoletha disappointment kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Satan unifunile kuba nihlunge njengokholweni.
Wonke umuntu, isihlobo sakho, ngani wonke ubani, wonke umuntu ku-experience esibe nayo. Nawuzwa indaba ezingasimnandi, ziqale emadolweni, qala amadola axege. Nabathi isihlobo sakho kuphi sishonile kuxega amadolo. Yazi athini la madolo? Athi ungena ku-season ongeke wakhona ukuzula kakhulu. Linda lobusika budlule, uzophinda upick up amandla. Njalo impilo. Sathane ukuhlukile. Divorceile. Ngesikhathi udivorce. Amen. Uhlungwa. Ulahlekelwe umsebenzi. Uhlungwa. Musona ukhe wahlala endlini enhle. Namhlanje uhlala emkhukhwini onganamafestela. Isikhathi sokuhlungwa. But ukhuluma uthini? Uyavuma na? uNkulunkulu akafuni sihlale ebusika. Ihlobo liyeza na? Uyalipreparela ihlobo lakho na? Meanwhile usebusika na? Why nakudlula ubusika amajezi namajazi asiwalahla? Why siwathatha siwabeka somewhere? Nakufika isikhathi esinje siyawalanda. Maningi asazolandwa. Kunjalo amanye siyobona ngathi athengwa izolo, qha wathenga ngizolo. Ana 10 years akhona. Lethi ngesikhathi sokushisa ayasuswe emehlweni abantu, aphinda abuyiswe. Kunezinto empilweni yakho sometimes ekumele uzisuse emehlweni abantu, but wazi deep in your heart ukuthi ngesikhathi isidingeka uzokwazi ukuzilanda siphinde sibuye kuwe. Sathane unifunile kuba nihlunge njengogolweni. Glory to Jesus. Bandla lasemndeni namhlanje lihlungiwe. Our beloved sister, mother, daughter, vision carrier. What a lady. What a smile. What a commitment. Sihlungiwe. But I encourage you, bandla. Sikhaleni siqeda ukukhala. Go back to emgcini wakho. Asenzeni lokho esithathelwe kona. Sikwenze kube i-example. Uthi la gcine khona nathi siyadlula. La gcine khona nathi siyachubeka. Glory to Jesus. Asifani sonke. Mara bozomthola lapho umuntu ozokubuza every day during the week 5:20 uzokubuza ukuthi konke ku right na. Kushodani. Okushodayo kusho ukuthi every day uyazihlangabeza lezo zidingo, but they're concerned. Glory to Jesus. Aningizwa. Amen. Hallelujah. May her soul rest in peace. May her soul rest in peace. May her soul rest in peace. Ngisho mina uDikeleti bakaGhaditsi. Ngithi makalale ngokuthula. Ulisevile ibandla. Usevile nami. Usevile sibandla. Usevile bazalwane. Useve with a smile. Esingenankohliso. Useve ibandla. Asimiyekeni. Glory to Jesus. Silindele usuku olukhulu lokubuya kukaJesu lapha bagcwele besuhlwitshwa emoyeni. Hallelujah. Emoyeni. Hallelujah. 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 Hallelujah.
yokwazana thina sisinga bekani nasebusika bempilo zethu sibheka ikusasa lethu osishayayo osishayelo kwamanje but i-healing yethu asiyamanje yamanje nakusasa lethu siyothotshwa amanxeba ibhasi esiyigibelile baningi abambe behle endleleni baningi abehlayo athathwa ukufa athathwa ukugula behla ngendlela ezahlukahlukene but abethina behla thina esaqhubeka sibahalalisele ngoba nathi sazi ukuthi ngelinye ilanga siyolandela. Glory to Jesus. May her soul rest in peace. May her soul rest in peace. Ngegama likaJesu.